Namhlanje kutakulwe abathathu abebesesimweni esibucayi baphuthunyiswa esibhedlela. Omunye otakuliwe uthe sibi kakhulu isimo baphuqabhuqwa indlala emgodini. Kunzima kakhulu. Abantu abaningi bazofa ngoba kukho ukudla. Inkinga yethu enkulu ungakutholi ukudla. Sibaningi kakhulu noma kufika kuba kuncane. Uthi bangamakhulu amathathu ozamazama abagulela ukufa emgodini. Kanti yena usenezinyanga ezine engayi endlini yangasese. Senginezinyanga ezine ngingayi endlini yangasese. Ngingaphuzi manzi ngenxa yokuthi angidli. Siphila ngeColgate noSawoti. Ithimba likahulumeni elijujelwe ukutakula ozamazama imali zobuyela kule mayini njengoba lathukuma kancane lisayokwenza ucwaningo ngentuba yokungena kulomgodi. Bangaphezulu kwe1,400 ozamazama asebetakuliwe ngentambo emgodini kanti zishiyagalolunye izidumbu zabashonile ezitakuliwe.